iPresident yamabhinca uNgizwa Mchunu kade evashele ehostela ayehlala kulo kudala ngeminyaka yama-90s. Zijabulile insizwa zimbona belokhu ishaya amangcobo nakuba bebekhona beyitshena ukuthi uNgizwa uvakashile obese batshena ukuthi wayekade ehlala khona la. UNgizwa uthe esayincomela umshado encokola nensizwa kwabakhona oyedwa ofaka igama likaTshatha. UNgizwa akabuzanga mkhuhlane uvele wakhwela wagidilika kuTshatha wamtalapha phambi kwensizwa. Wakile nto nobala wala mabhiya thina sibala indawo usibala imizi yobaba mkhulu kodwa mawuthi asiyazansi kubuye okubamba uTshatha isikiki leso wathatha abantu begcina isiko wabafuhlela enkolweni esenzisizwa ekhona kwalokho uthesuka washintsha yena wayethi yena useyinsizwa manje akaselona ikhona kangakanani ngabantu abashiya lapha lodakeni ayikho lento ukhathile ishipi sokugcina futhi yena ufika ngonongoma ubunongoma kuneyinsizwa ngonongoma unongoma vele kuneyinsizwa indawo yokusizwa indawo isehlala Nkosi yena ke ngoba lakho ungakwanongoma kodwa into esiyaziyo ngaye sibheka ngeXhosa kaThayi nokushila